If Iran closes a strait and no oil goes through there, it means here we must gear ourselves for a higher price of oil. Ugweme ekuthenela kuleli lingabi nokuphazamiseka kukawoyela. uMantashe uthi uhulumeni kumele aqinisekise ukwenyusa umthamo kawoyela ohluziwe. Many major companies pulled out of refining for SAPREF, SAF and PetroSA is urgent to have those refineries working to add to what we have in NAPREF and in Astron refinery here in Cape Town. If we don't do that, we are going to have the price uncontrollable. uMantashe uqinisekisa abantu baseNingizimu Afrika ukuthi angeke kube khona ukugqoza kukawoyela, kepha uxwayise ngokuthela kuleli kumele qhamuke namasu okugwema ukuncika kakhulu kwimikhiqizo kawoyela elandwa kwamanye amazwe. I want to assure you that there's no threat of fuel shortage. There's a threat of higher petroleum prices. Diesel, oil, paraffin, jet fuel, all is going to go up. Selokhu uqale lempi lapho iMelika neIsrael behlanganyela khona iIran ngenyanga edlule, ukusatshalaliswa kukawoyela emhlabeni kubhekane nokuphazamiseka nokube nomthelelo omkhulu kumanani kawoyela kumazwe omhlaba.